Hayi soja. Wala phakathi baba. Hayi lapha nakuzo. Ha ha, hayi yase Claymont ngempela lento. Ngilo umbheki. Moya uphansi wazi. Ubaba wakho abantu. Sihlobo. Sihlobo vele. Nkosazana igama lami ngumzi wakamjwara Sport. Ekhaya liphansi kwaDumisa. Uma bengibiza kabangazi bathi kwamjwara sijebule umagqabagqaba. Awumnangwe. Ayaka. Yabona ke la ngiphuma khona nkosazana. Sawakha manje. Nkosazana. Hayi shaya ngesigalo marazi. Uthi inkomo ikhona ekhaya. Umadlokovu sithembu ngiyamuntu usenkomo. Nkosazana ethubeni ongangipha lona nje mhlawumbe kule mizuzwana nje emibili emithathu okunye sesizokuqedela ngelinye yazi esikhathini samanje siziqedela. Hey, isoka leli. Ngathi sizokwenza lokhu sikufaka. Sulekile bakwethu, ngeke ukuthi uqala nje usuney'nkinga zikama wakho. Hayi hayi ubeka kahle. Uzoshaya into ephilayo ungahambi sifuna insizwa. Ngeke phela ukuthi ngathi uzokushela intombi ishiswa yilanga. Usuyitshela. Hayi ubeke kahle ubafo. Hayi eh. Wena nje usuka la. Hayi bese ngeke. Hayi ekhaya ke kunenkomo futhi uma unenkinga akaphekile. Akaphekile uzokudlani. Uma wangakaze apheke nje lokho muntu. Isoka. Uzoshela ngento ephilayo bakwethu. Nali ijezi lokuzivimbela awuveze wena bebona. Nayi insizwa, nayi insizwa. Ah, madoda hayi la insizwa. Yabona ke lena ke ubona ukuhamba kwayo ngathi ingena emanzini abadayo. Yabona phela insizwa. Uzama wakanene. Awuzwakali. Buyisa baba. Is not mature. Here. Umthandezile umuntu ungamazi, umbona nje usuyathanda wena. Uthanda ibhluku lelo lolibona esitolo. Awukamazi nokumazi uyathanda. Baba ikhona uzoshaya into ephilayo yokugcina-ke. Awuke kubuye wena bhungu ngoba ngibonile. Manje sibonile semifinal lapho usuzoshaya ifinal la manje. Yasebenza le ntokazi kudawuleni bakho. Phela kinje kongcompela. Inkinga la imfishane ngeke sebinengane engaka nonke. Awu bantwana, waze wabona umhlabathi sakhona basofakazi bona lokuhle bakhe babuka. Awu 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 awu. Nkosazana. Ngela kwethu apha evuma khona. Angikwazi kumele umuntu engimthandayo. Ngicela ukuhlonipha nkosazana. Wow, wow, hey, lensizwa. Igama lakhe angazi kodwa ngaqamba ukuthi ngothanda inhliziyo. Sengacela ukuzwa noma uyaphikisa leli gama noma khona ofisa ukunginika lona. Hayi ngiyaphika kodwa sikuwena. Phela uma uphika cela ukunginika ulungise enhliziyweni yakho ukuthi ngikubize ngalo. Nonkosi. Nonkosi ngiyabonga. Isibongo sakho angisazi kodwa ngisengakunika isithakazelo ngizowuxula oxabhasha ubuhlabathi kodwa isibongo sami lesi sengiyakuthatha wena ngiphethe emagceni akaxulu njengamanje. Angazi noma ngiyasemukela kodwa kusileke sisobabili lokhu ukuthi sivumelana ngayo. Mina yami inhliziyo siyakuvumela. Nawa amasango ngena koxabhasha isibongo sakhe ngisisha lesi. Hayi ngeke ngikwazi ukungena emasangweni ngingazi ukuthi iy'nkomo zingakanani. Iy'nkomo zisenhliziyweni yami nasephaketheni lami kodwa kulele phakathi kwami sisixoxisane sivumelane ngakho konke mina nawe ngamagama before uye ephaketheni lami nasenhliziyweni yami. Ooh.